izangoma abathandazeli abalaleli wonke lonke le video ofikelela kuyena isalukazi sendoda lesimondlo eyintandane sehlula manje masephula uzophila imizamo emadoda ayibhekise phasi uGog Dabula utholakala eFosloras ku-076 298 8184 imbatha umuntu onjani khumbula inzunza ngithe umoya wendalo odala omkhulu omkhulu ongambathi wonke umuntu akusho ukuthi mawumngoma unenzunza cha oh it makes sense what you say. It makes sense what you say. Makavuka manje ufuna yini indawo yokuhlala. Yes, ulahlekile ngoba la yebo la angatshole khona akusikhaya lakhe. Ledlozi la ekhaya liyamphikisa. Ngoba phela azange introduce nasedlozini la ekhaya azange athelwe inyongo azange yenze lamasiko la ekhaya manje makaphakama nawe sibamkhahlela ngaphandle. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Manches and Thoughts. My name is Phathanani, I am your chef, and I've got our resident. Hello sweetheart. Right, good. How are you, my darling? I am so happy to see you. It's a new season. Are you aware? Season 8. Yeah. And it's so good to see you. Again and Upumaphi and what's special about him. Siyakhuleka kini madoda emakhaya. Izangoma abathandazeli abalaleli wonke lonke le video ofikelela kuyena. Isalukazi sendoda lesimondlo eyintandane sehlula manje masephula uzophila imizamo emadoda ayibhekise phasi uGog Dabula utholakala eFosloras ku-076 298 8184 into engispecialize ngayo kakhulu nyalapha mina ngilapha abantu abagulayo abantu abafuna into yenhlanhla siyabanika abantu abaneyinkinga abaneziphoko ezibahlupha ekhaya siyazikhipha thina sithathe sibuye nazo sikwazi ukusebenzisa sizinike awuyilahlwe angizilahli ezilahleni nizile ke usichazile ukuthi ubani ubuyaphi uchazile ukuthi yena uyalapha kakhulu uyasiza futhi nabantu abaningi ngeyiphoki kunjani esithathe asikhiphe mara angazi ukuthi usithathe uzositshela namhlanje. Let's do a chest. Thank you so much for joining me again. I will never take you for granted. Bonga mina kakhulu. I really appreciate you. Thank you. Thank you so much, my darling. As we proceed. Kumnandi. Iwayini mnandi. Babukela bamakhaya namhlanje sizokhuluma ngezinto eziningi noGog Dabula. You all know Gog Dabula is one of us. I don't think the show will go without you. Ingayenzeka. Gog Dabula. Amen. Thank you so much for joining me again. Yeah. Today we are talking about different things. So I'm just gonna name them and then maybe you can just give an overview or you just go. It's up to you. Yeah. Finally, our one-on-one is happening. Umusa amathonga. Avumi. Kakhulu. Tamako. Namhlanje ngifuna ukwazi. Yeah. Some of the questions that I'll be asking. Okay. Our mantis out there, they did ask them. Okay. And then you know how we are here. Yeah. Siyabanikeza yeah. Banikele bacelile futhi ukuthi bacela one-on-one. Namhlanje siyenzile. Ngoba thina siyahlonipha kakhulu and siyanthanda. Amen. Amen. Ngifuna sikhulume ngenkanyamba versus Inzuza. Yeah. This was one of our manches. Okay. So it's up to you ukuthi uyichaza kanjani uqala ngeNzuza, uqala ngenkanyamba. That's why ngithi inkanyamba versus Inzuza. Uzoyichaza wena unolwazi onalo. Yeah. Yes. Masithinda le ihloko lezi kakhulu Inzuza. Ungimamele kahle mlaleli lapha ekhaya baningi abantu abamisquote abantu. Right. So mama soyithinta sizozithinta zonke sithinta izimpawu zakhona zonke. Sithinte angazi ukuthi ufuna sijule kangakanani ngeNzuza nangenkanyamba ukuthi umlaleli ngoba phela lezi zinto lezi imimoya eyamakhosi yasemanzini. Khona omunye umuntu ozothi inkanyamba ayiphile emanzini. Okay. Okay, before correct. Uthi awazi ngimele sihlole kanani. One-on-one kukwena. Mina anginalwazi ngithi ngifana nombukeli. So yenze into yakho ba. Amen. Siqala ngeNzuza. Siqale ngeNzuza. Sithinte eqala iNzuza. Si-explain iNzuza ukuthi yini. Silandele ngeimpawu zakhona ngoba phela iNzuza imimoya embatha umuntu onobungoma.
kodwa sizoyibreaka kahle nje kamnandi ukuthi umlaleli lapha ekhaya akwazi ukuyiunderstand. Kodwa lento le i-topic esensitive. Abangoma abaningi, izangoma abathandazeli bayithinta kodwa nami ngizoyithinta. Kodwa uyazi manje sekuyenzakalana ngento omunye umuntu ufuna ukuphakama ngomunye umuntu mayithinta into bese abuya amcrash ayenzeni kuhle opinion yakhe angithi. Mina ngikhulumi ngento engifunde kuma YouTube or kuphi cha into engembulelwe idlozi lami neexperience yami engikhule ngayo engikhulisa ingane zami ngazo ngayo yonke into the way ngikhula ngakhona ngoba lo msebenzi lo ngawuqala kudala ngina 6 years ngisebenza nobaba wami. So yonke lento le ngifunda lapho yonke inyambulelwa yonke into umkhathi yangembulela. Ngiyayithanda noqeda ukisho Dabula uvalo uma uzothi ngizoyibeka ngendlela yami but it's what we saying. Sonke sinolwazi. Amen. Ulwazi lelo ombulelwe lona. Amen. Ayeke lifanele ilelo uzoshare la. Amen. You are not here to crush people. No. Angicrush umuntu mina. Umuntu makayibeke ngendlela yakhe ngiyamsupporta. Congratulations to them. Idlozi lakho likwembulele kanjalo. Ngeke ngilwe nawe futhi. Ngeke ngikstitch video yakho ngokucrush kuma TikTok ngoba manje yonke into esiyikhulumayo siyastitchwa yini stitch angeke ku TikTok. Masikhuluma ngenzunza, inzunza kumele si-understand ukuthi kunabantu ekhaya abaguliswa yini inzunza. Asiqale la qala ukuthi yini lo moya wenzunza. Okay. Ngoba inzunza ayifani njengedlozi. Ayifani njengabavikeli bekhaya. Kodwa iwumoya. Yini? Umoya ombatha umuntu onobungoma. Inzunza imimoya iphile emanzini. Imoya ezalukazi zakuphi ezasemanzini ezimbatha umuntu onesipho onobizo. So wonke umuntu onesipho unenzuzo. Not wonke umuntu. Okay, ila ngizoya khona. Kungako ngithi umuntu onesipho onobizo. Okay. Kunabantu abahluka kodwa sizobuya lapho umuntu onesipho onobizo. So inzunza ayimbathi wonke umuntu. Inzunza siqale la inzunza imimoya yasemanzini amakhosi wamanzi aphile emanzini. Inzunza akusiyinto ongayibamba kanje kodwa iwumoya engahambi nedlozi lakho engacontrolwa idlozi lakho indlondlo zamanzi eziphethe ini impilo yomuntu onani onobizo hayi umuntu onesipho. Inzunza imbatha umuntu onobizo one calling yokuthi alapha abantu aphilisa abantu. Inzunza lena umoya ophila emkhathini, umoya odalwe umkhulu womkhulu, umoya owemvelo, umoya wendalo. Akusiyinto enzo umuntu wathatha amakhamba wathatha amakhubalo wayihlanganisa ukuthi akhanda inzunza cha ngoba kubanye abantu inzunza ivela njengengwe aphupha ingwe aphupha amanzi ingwe ilandela abayilwa nabantu kodwa noma kafika kuyo bese ikwazi ukuthoba kuye. Abanye baphupha inyoka ezimhlophe eziyelo ezimnyama inzunza le kodwa sizoyibreaka down kodwa inzunza yini umoya wasemanzini ombatha umuntu onobizo. Kodwa hayi wonke umuntu onobizo uzoba nenzunza. Umoya owendalo okhethayo mawusahlala esiswini sika mama ukukhethe ukuthi uzophila phakathi kwakho. Akusho ukuthi wonke umnguni wonke umuntu onomnguni olapha abantu oyisangoma omthandazela unenzunza cha. Abantu abakhethekile ababa nalomoya owenzunza ngoba lo moya lo nomoya onobukhosi emkhathini wamadlozi. Masikhuluma ngama hierarchy wemimoya ephilisayo laphayo nama hierarchy wamadlozi. Kodwa soyenza itopic ngelilanga ama hierarchy igaba zamadlozi ngoba amadlozi awalingani. Angikhathali ukuthi umlalela ngathi lapha ekhaya okanye izinyanga zithini ubungoma buneyigaba. So ebungomeni emoyeni le yomkhathi edalwe umkhulu omkhulu inzunza inobukhosi bayo. Kodwa inzunza iphila kuphi emanzini kakhulu. Idlozi lambanani namanzi kakhulu. Inzunza kakhulu izombatha umuntu onjani. Umuntu ozobuza lapha emendlini ekhaya emlaleli uzothi inzunza imbatha kanti umuntu onjani. Onjani umuntu okwazi ukuba nenzunza?
Sizoyibreaka namhlanje. Let's do a chess. I just love you. Nizwile ke Inzuza imimoya yasemanzini. Not wonke umuntu Yeah. unaloyo moya wenzuza. And lo moya loyo awukhandwanga yini, umoya wendalo odalwe umkhulu omkhulu. Okay. Umngani wami lana, umlingani wami lana uDabula manzi. Uzosichazela kabanzi ke manje la uyakhona ke manje. Qhubeka ke baba. Asiye kanje. Inzunza imbatha umuntu onjani? Inzunza imbatha umuntu onobizo lokuphilisa abantu. Ngesimo sani samanzi. Mamela kahle. Awungizwa kahle la. Inzunza, umoya wenzunza, ngoba umoya wenzunza mawuhlala umuntu onobizo, uhlala ngokuthi mani, ngokuthi uzolapha, uzovula impilo yakhe, amnike inhlanhla, amvulele yonke into yakhe, bese akwazi ukuphilisa abantu. Kodwa lo muntu mayaphilisa abantu, lo muntu onobizo, uzobaphilisa ngani? Ngesimo samanzi. Kungako kwesinye isikhathi umuntu onale mimoya yenzunza uzophupha amanzi, aphupha ulwandle, aphupha impophoma, aphupha ingwe, aphupha inyoka ezimhlophe, eziyelo, ezigreen, kodwa yena zimlimaza, azibe harmful kuyena makaziphupha emathongeni. Bese lo muntu lo sizoya kwimpawu ukuthi kuyenzakalani, lo muntu ukwazi ukubona kanjani ukuthi unemoya wenzunza. Aniqala sisayibreaka kuqala ukuthi umlaleli mina ngifuna ukuthi sivele sihlanganise yonke into. Kodwa sisakhuluma ukuthi manje imbatha umuntu onjani. Khumbula inzunza ngithe umoya wendalo odala omkhulu omkhulu ongambathi wonke umuntu. Akusho ukuthi mawumngoma unenzunza. Cha, ayinjalo. Ayinjalo ngoba lo moya uyazikhethela ukuthi uzofika kubani based kwi characteristics ne behavior ne attitude nobuyena lo muntu ukuthi wakhiwe kanjani emathongeni ngoba ukhethwa ungakafika emhlabeni lo moya ukwambatha ungakafika emhlabeni. Uthi mase ufika emhlabeni lo moya already sokukhethile. Ngoba umoya onobukhosi bamanzi. Umoya uphathe mawunomoya wenzunza. Le nzunza yiyo inenkani inzunza. Iyakwazi ukuvalela into zakho. Uyakwazi ukuthi mawuthi uyashada ungashadi. Uthi ushadile udivorce ungathola abantwana. Uthi uthenga imizi yakho yonke liquidate, imoto zakho ziliquidate. Umoya unenkani kakhulu and uyadelela. Unenkani kungako kubona abantu bakhona kwesinye isikhathi sizobuyela lapha. Kwesinye isikhathi uthola umuntu wakhona ufuna ukuhlala yedwa. Akafuni uzassociate nabantu. Lo muntu loyo umuntu ozoba nani ushawa amazinyo, sometimes awakhipha amazinyo, ashawe ikhanda lingapheli. Kuba umuntu nje unenhliziyo encane kodwa unenhliziyo enhle uyashesha ukuzwela omunye umuntu. Ngoba lo moya lona umoya ophilisayo abantu, kodwa umoya ophathe inhlanhla yomuntu kakhulu futhi. Nasekulapheni umuntu onenzunza ulapha ngesimo samanzi kakhulu. Ngoba inzunza iphila kuphi emanzini, ubukhosi bakho mawunenzunza ubukhosi bakuphi basemanzini. Kumele ukuthatha kuphi emanzini. Sizokuxoxa ukuthi sibuthatha kanjani. Zobanika nje kancane ngabafundisi. Angifuni ukubathwasa. Awukwazi ukubanika konke vele. Yeah. Ukubathwasisa la. Ngiyabambulela lokho engibulelwe kona mina. Yebo. So lo moya lona umbatha. Remember wena Dabula uvalo la siyafundisa sizokhipha lokho sizokhipha at the same time nani niyasebenza isipho senu kumele siphinde yes. So umuntu ofuna more kuzomela kuthini. Amen. Yebo. Kunjalo lo moya lona oyinzunza umbatha umuntu onjani esikhathini esiningi. Angithi njalo ngithi esikhathini esiningi umbatha umuntu onjani. Ngiyangimisquote umuntu ozalwe embethe, umuntu ozalwe ingqwambile enazo zoyi2. So umuntu kodwa awukuniki awutholi lo moya wenzuza. Angithi usukukhethile ngale. So impawu zokuqala abayikhaya kini abazobona ngazo mawunqwambile wembethe. Bese bazobona ngani ngebehavior yakho nezimpawu ezithize engizozimenshina ukuthi kuyenzakalani ukuthi umuntu akwazi ukubona ukuthi lo muntu unemoya wenzunza. Bese ahamba ekumlapho wendabuko okwazi ukuhlola. Umuntu okwazi ukufaka izibuko zangempela abone ajule empilweni yomuntu asho ukuthi lo muntu unenzunza. Ngoba kuyena wonke umuntu othwasa unenzunza. Umoya obucayi kakhulu. Umoya unenhliziyo encane, umoya okwazi ukudestroy impilo yomuntu. Ngoba inzunza icishe ilamaniswe kanje nobundawo. Umoya ocishe ushade nobundawo, buphile kanje nobundawo.
ngoba iyoyithula imimoya kuphi yasemanzini inophethe yini ubukhosi basemanzini kodwa inzunza ithanda ukuthi iphakame kakhulu kunobundawo ngoba inzunza iyona ephethe umcebo empilweni yomuntu. Kungako sometimes uthola umuntu makayenzelile lo moya lo walungisela wona right ugobela athwasa kuyena wamlungisela ngoba lo moya uthwasele number 1. Yeah, I wanted to go there when Dabula ne but ngiyabonga ukuthi uye lapho ukuthi ngoba usuba lezinto eziningi and ngiyathuka anyway but proceed. Lo moya lona ugobela labo uthwasa khona ngithi uthwasela umoya ngithi labo ulungisa khona ubundawo bakho ubunguni bakho neyonke imimoya eminye lo moya lo ugobela makenzela wona angeke uhlupheke empilweni yakho. Yonke into oyicabangayo oyifisayo empilweni yakho izoyenzeka as long as ukwazi ukulandela igaba na yonke into lo moya efuna ukuthi uye lo wenzuza ngoba uzofika kuwe ngesimo sani samathonga ukutshela ukuthi thina sisebenza kanje nakanje bawusenzela ukuthi nokuthi nathi sizokwazi ukulungisela siqondise lempilo yakho. Kungako ubona abanye abantu abayinyanga namhlanje bakwazi basebenza abantu babe nemali bangahlupheki ngoba lo moya lo usukwenzeni ulungiseliwe ngoba lo moya lona uwona ophethe ini umcebo empilweni yomuntu. Kungako abanye abantu kwesinye isikhathi baba nawo lo moya lo bangawulungisanga. Yebo lo moya lona awuthwaselwa abangangizwa kababalaleli. Umoya uthwaselayo umnguni wasekhaya nobundawo. Kodwa le moya lona wasemanzini obukhathi bamanzi bendalo awuthwaseli uyalungiselelwa ukuthi ukwazi ukuxhumana lo wenzuza ukwazi ukuthi lento ngoba lo moya lona umoya obucayi kakhulu. Umoya ukwazi ukuthi ukuvayele into zakho mawunalo lo moya angeke ngithi idlozi angeke ngithi yini inzunza idlozi cha angithi mina idlozi ngithi yini umoya uzange usho idlozi azange athi idlozi okumbathayo kodwa akulona idlozi ngoba idlozi into that you are blood related nayo kodwa idlozi leli ijule kakhulu into yedlozi. Idlozi lo moya wedlozi akusiwo umoya wasekhaya kini lo osebenza ngawo ukuthi lapha abantu sizoyixoxa ke umoya wedlozi amen elele azoshiba mosla kwamanje ngoba phela manje asikhulumi nje lo moya umoya onemfihlakalo kakhulu ejulile into efihliwe lento yobungoma. Nabantu bangaveza abantu babathwasisa bayenzani imbuzi kodwa empeleni omuphi lo moya ophakamayo ukuthi ukwazi ukulapha umuntu ukwazi ukuphilisa umuntu ukwazi ukubona inkinga zomuntu ngoba phela manje sofana njengomuntu oUnkulunkulu emhlabeni ngoba wena ukwazi ukubona inkinga zomuntu ukwazi ukutshela umuntu inkinga zakhe ukwazi ukulungisela umuntu impilo yakhe so uNkulunkulu wakuphi wasemhlabeni wena kodwa empeleni lesiphiwo lesinemfihlo kakhulu. Kungako indawo esebenzela kuzo mina indawo yami engisebenzela kuyo ngithi indumba ngithi isigodlo ngoba kugodliwe kunemfihlo ezemimoya abantu abadala engembulelwe zona. So la sikhona ukuthi asithi lo moya awuthwaselwa uyalungiselelwa wenzuza uyawulungiselela lo moya mawulungiselela ulungiselela kuphi emanzini so kumele emanzini noma ungayo olwandle noma ungayo emfuleni noma ungayo empophomeni kuya ngokuthi lo moya wona ufuna ulungiselele kanjani hayi ngesimo sikagobela ukuthi ucabanga ukuthi lo moya kumele ulungisele kanje. So uthi manje kimi lo moya lo uyalungiselelwa emanzini ngoba sola olwandle emfuleni hayi ngesimo sikagobela so uzokwazi kanjani ukuthi belungiselele lo moya. Angithi igotshane le lo muntu omthwasisayo uyi-guideline yakho wena uyisibane nje ubamba ikhandlela ukuthi umkhanyisele indlela umkhulise kodwa lo moya uzofika kuye ngesimo sani samathonga uzomthongisa umphuphise umtshele lo moya ukuthi yena wona ufuna ulungiselelwa kanje nakanje then ingane igotshane leli liza kugobela lizotshela ugobela ukuthi mina bangithongisile ukuthi lo moya lona kumele ulungiselwe kanje nakanje kumele ngiyemfuleni ngifake izambatho ezikanje nakanje ukuthi uzokwazi ukuthi uhlaliseke uzokwazi ukuthi usebenze uzokwazi ukuthi uvule impilo yalengane. Ngabuza kahle ngifuna ukwazi lana ke ukuthi mawukuthi awunayo ugobela or awukukagobela kodwa uyaphupha ngoba uchazile ukuthi lo moya uthwasile umoya oza kuwe so lo moya uze kimi ngiyochef Phathanani kodwa ngithi lo moya asisilungise la lo moya uhamba wodwa oh yeah okay
angeke kube nomoya wenzunza yokuphela. Okay. Bese utawuyi ukugobela uzozilungiselela wona. Cha, lo moya uhamba nani nedlozi lasekhaya kini lele kumele ulithwasele nomndawo. Kungako ngithe lo moya uhamba nani nobundawo kanje. Kodwa wona lo moya unobukhosi obuphakeme kunobundawo. Ngoba phela uma ungabheka impawu zawo nobundawo zicishe zifana. Siyazazi impawu. Sizodonsa impawu zakho. I'm just saying. Sizodonsa impawu zakho. No, I was just saying. So umuntu onenzunza asenze kanje sidonse izinto ezicommon ezenzakalayo but angeke zifane kuwonke umuntu. Kodwa sizodonsa nje into ezicommon emane ziba khona emntwini onawo lo moya wani wenzunza lobukhosi bani benzunza. Ubukhosi mina ngobiza yini ubukhosi benzunza, ubukhosi indlondlo zamanzi. Ngoba phela impilo yakhe isuke iphethwe yibona. Idlozi lingaphansi kwani kwawo lo moya. Yakulimaza manje. Awungizwa kahle. Ngikuzwa kahle. Idlozi lingaphansi kwani kwawo lo moya. Lo moya lo wasemanzini. Ngoba phela idlozi kungani ngisho kanjalo kungamele kahle. Kungani ngisho kanjalo? Idlozi liza ngesipho kuwena. Isipho siyakwazi ukuvaleka. Idlozi yakwazi ukulivala. Dabula ba. Kodwa ubizo angeke ulivala ngeke ulithwebule. Ubizo ngeke ulivala ngeke ulivale. Ngoba lo bizo loluhamba nani nale indlondlo, inzunza, inkanyamba nani. So lezi zinto lezo akekho umuntu ongaba namandla ukuthi aziblock. Kodwa idlozi umuntu wasekhaya uyakwazi ukulenzani ukuvalela liblock. So idlozi liblock umuntu wasekhaya. Umuntu wasekhaya. Kodwa no one can block idlozi but umuntu wasekhaya. Ukhona umunye ukwazi ukwenza lokho kodwa sizoxoxa ngoba lapho kusuke kujuliwe kakhulu. Okay. Umuntu uyakwazi ukuthi idlozi lasekhaya kini angithi phela ngisisi explain manje singabi ngathi sayibalekela. Angithi manje kunama tombstone. Ngicela ukuthi uchaze ukuthi ukhuluma ngani. Leyo explain. Sikhuluma ngokuthwebula idlozi lomuntu ongazalwana naye. Angithi umbuzo wakho. Yes. Yeah, singathi siphuma out of topic. No, ngifuna ukuyiphendula. Angithi umuntu uyakwazi na oyinyanga omngoma ukwazi ukuthebula idlozi lakho angazalwana nawo. Yebo uyakwazi. Umunye umuntu uzothi angeke Gog angeke, it's impossible. Kanjani? Ngoba lo muntu akayazi insika yasekhaya. Angithi phela manje lapha emakoma tombstone niyabhala Sibusiso Mdlalosi. Bese mina mangihamba ngiyovusa isipoki sengithatha ledlozi leli olibeke lapho lethambo olibeke lapho sengithatha mina ngivusa lona ngifunda lapha ku tombstone ukuthi Sibusiso wena kaMdlalosi ngiyakuvusa ke namhlanje ndoda uyosebenzela uPhathanani Mbatha. Uyophila naye umnike ukuthi nokuthi sesikhuluma ukujula manje. Ngamakhubalo ajulile. So manje idlozi lakho sekulenzeni sengilithwebulile. Nkosi. Nina manithi niyaphahla ledlozi lele ngilithathe lapha ethuneni ukhumbule lo mkhulu lo wangu umthathe lapha ekhoneni engamazi. Akahambi yedwa hamba nabokhokho nabobani bonke manje sibayenzani siba Andawo Phathanani Mbatha. Ngesimo sokuthi uvuswa njengesipoki. Kodwa ubuthakathi obukhulu obuphi ulobo benziwa ekhaya. Okay. Kodwa la sibuyela khona sibuyele kuyimpawu zenzunza. Umuntu onenzunza number 1 mostly ngizokumention ezicommon uba nekhanda elingapheli. Noma ngaya kadokotela ufuna amapilisi bamnika amapilisi treatment kodwa lekhanda liyabuya consistently kanje. Ebusuku nenkathi zokuvuka angazi ukuthi uvukelana abanye bayenza lento sleepwalking sleepwalking ngesilungu umuntu avuke nje ahambe aphumele ngaphandle bangazi ukuthi uyapi kwesinye isikhathi aphumele aye emfuleni oseduzane bamthola ahleli emfuleni kanje ahleli nje. Okay. Ngoba phela manje ubizwa uluya moya wasemanzini. Okay. Kungaka uthola mandulo bowuthola umuntu bathi uthathwa amanzi namanje sayenzeka uthi lo muntu uhambile emfuleni nje uyosumela nabangani bakhe. Kodwa makafika emfuleni akazi yena ukuthi unomoya wenzunza. So lo moya wenzunza mawuqala ufika emfuleni kuba sengathi uzowulungiselela izinto zawo. Bese uyakuthatha uhamba namanzi. Ngoba wona ucabanga ukuthi uzoyenzani uzowulungiselela. Kanti awuphethanga lutho and wedwa
and then now umncane udrive i-frustration uyakhala awazi ukuthi wenzeni uyakuthatha umfula bese ufela phakathi emanzini. Oh Nkosi. Udangerous lo moya mos. Unesikhwele. Kungako abantu bakhona and unenhliziyo enhle kakhulu futhi. Uyakwazi wona ukwazi ukulungiselela impilo yakho ukuthi ube nemali ube right, ukwazi ukushada, ukwazi ukuba nemoto, ukwazi ukuba nemizi, ukwazi ukuphila right, soft life. Mawulungiselele right. Bese omunye umuntu uzoba nenkinga yamazinyo. Kade esiningi abe nenkinga amazinyo wakhe aqaqambe azayika doctor athi doctor lezinyo leli hey man yazi ngathi ngikhiphe udoctor makathi lezinyo alibolanga mos athi no doctor alikhiphe ngilifuni mina lezi liyangilimaza ubusuka lingilalisa alikhiphe udoctor kubonisa ukuthi nani alinanix ngaqeda ukulikhipha libe right bese kubuye elinye futhi bese umuntu wakhona noma athi uyashada umshado uyaphela imali angayiboni noma ngaplan ukuthi ufuna ukwenza ukuthi nokuthi kodwa yonke lento le it's in vain. Ngoba phela manje lo moya lona uyeza ku hayi ukuthi kuyenzakala yonke lento le kodwa ukubonisa ukuthi ukhona. Uyakubonisa ukuthi ukhona ngesimo samathonga nokuphupha ukubonisa ukuthi ukhona uphuphe lezo zinto impawu ezithize inyoka eziyele ezigreen izingwe uphupha ulwandle uphupha amanzi uphakathi lapho kodwa abanye abantu ubone le ilwane lezi zibalwisa kodwa masifika kuwe azikulwisi. Okay. Inzunza le. Inzuza ngiyabona ukuthi but remember asikwazi ukuqeda i-content. Amen. Ngicela sibe inkanyamba. Asithinte kanje inzunza khona into esishiya kancane mkhulu. Okay, no. Ukuthi lo moya ulungiselelwa kanjani? Oh, good. Singayishiyi nje ngoba umunye umuntu uzobuza ekhaya ukuthi mara bakhulumile kodwa ku right mayibuza ngithi kwenza ukuthi sibuye futhi basifunde futhi but can proceed where you left. Lo moya ulungiselelwa kanjani? Ngithi lo muntu lo unomoya wenzunza unamakhosi wenzunza usuka nedlozi kumele alithwasele. Unobundawo kumele abuthwasela ngithi. Bese lo moya lo nawo uphakama ngaphezulu kwedlozi ngaphezulu kobundawo ngoba uyena lo moya uwona uphethe yini ubukhosi bale muntu oyisangoma romthandazeni obucomplete ubukhosi bakhe. So lo moya lona unenkamba ekumele uzidle. Lo moya lona kunosiwe kumele uhambe emfuleni uyenzele ukuthi nokuthi kube namakeresa amakhandlela uhamba nawo ngezikhathi ezithize. Ukuthi lo moya lo ukwazi ukuvuswa lapha ukwazi ukuxhumanisa nawe ukuthi uphile ukuthi ukwazi ukuvulela into zakho kodwa abantu abaningi abanenzunza ubabona ngani ukuthi isikhathi esiningi basebenza ngesimo samanzi kancane bayimanzini abayi entabeni kancane bayimanzini noma bafika emanzini bayakwazi ukukhulumisa yini indalo yamanzi. Bafike bakhulumisa amanzi abila amanzi agijime amanzi ayenzene nezinyoni ezindiza phezulu ziphithizele zenzene ngoba phela lo muntu uphethe yini indlondlo ubukhosi bamanzi. Let's go to Inkanyamba. Kodwa manje impawu zabantu azifane nokulungiselela abantu lo moya akufani. Kuya ngokuthi wona lo moya ongene lo muntu ufuna ukulungiselela kanjani kuyena lo muntu. Angifuna isiqede le Inzuza ngoba ngiyayibona bathi wena but uchaza lokuningi Dabula and I am grateful and why I'm busy doing this because I'm a human being. Yeah. As much as I can be a host of images and thoughts and having beautiful people like you and other people, but remember when I'm talking to people here and wherever, there are things I always say with questions. I'm questioning myself right now, but it's a story for another day. And that's quite great. But we can't take everything unless I was Inkanyamba. I say Inkanyamba. I won't Inkanyamba, whatever that you understand. Asilande ngenkanyamba. Inkanyamba yini umoya nawo wobukhosi. Labantu banobukhosi nabo njengenzunza emkhathini nasemanzini. O Inkanyamba isemkhathini nasemanzini. Okay. Ngoba iphile emanzini iphila nasemkhathini kungako ubona yakhumbula sibuyele emuva. Yakhumbula eThekwini kwenzakalani last flood izindlu yenza ukumoya wani wenkanyamba la. Okay. Kungako mandulo bobona ukuthi bathi ayaphuma inkanyamba ngapha kulesiziba iya kulesasiziba umfazi usuka ngapha aze ngapha bese kube netornado kube nomoya amarufu abantu asuke. Ubukhosi obuphezulu kakhulu emanzini mawuna lesiphiwo sokuba nani nenkanyamba yasemanzini econtrol umkhathi namanzi usukuwinile mkhulu.
lento iyakwazi ukuvikela noma unezitha uyakwazi ukuya kuye emanzini kuleso siziba onikwe sona. Ukhumbule umuntu onenzunza, umuntu onenkanyamba unamakhosi wasemanzini akasebenzisi noma isiphi isiziba, akasebenzisi noma umuphi umfula. Kuba nomfula, kuba nesiziba sakhe asayinelwa sona idlozi lakhe. Okay. Angeke kube isikhaberesho uhamba zonke indawo kanti idlozi amandla wobukhosi bakho bunzinze kuphi. Ngoba bona bazokwazi ukubona ukuthi nanga umfula oseduzane nawo onamandla bese bakutshela ukuthi wena uzosebenzisa muphi wona lo mfula. Oh no, I think I remember now. I had an episode one day. One of the guests said, "Iziziba nezintaba zinabanikazi." Amen. Indlondlo lezo ngithi. Yeah. So inkanyamba nayo ithanda ukuba ngaphezulu kwani kwenzunza. Okay. Ngoba phela manje mase kukhulunywa ngobukhosi basemanzini igaba ilento engithe sizobuya kuyo igaba lezi zobukhosi. So inkanyamba ithanda ukuba ngaphezulu kwani kwenzunza. Ngoba inkanyamba ikwazi ukuphila emkhathini, ikwazi ukuphila emhlabeni emanzini. Ikwazi ukuthatha impilo zabantu, iyabulala, iyaphilisa. So umoya ongekho lula ukuthi ucontrol. Uyathanda ukwenzani ukucontrola umuntu onalo moya wenkanyamba unenhliziyo enhle kodwa uyashesha ukucikeka. Can we have Inkanyamba and Inzuza? Yeah, it's possible. No. Ngoba phela ubukhosi obukhethayo obuthabathe. So ukuthi manje kumele uthole umuntu onamandla ozokwazi ukuyidibanisa le moya ikwazi ukuphilisana ingadonsa donsisana. So inkanyamba ngeke uyiphakamisele kuphi kagobela. Mase ukhulile ngesimo senzunza izoqhamuka yona ngobukhosi obukhulu obuphezulu so uthwesa yini ubuqhele unikwe isitulo, which means so move from one level, one bracket so ya kwenye bracket. So as soon as uqala ukuseva inzunza sebenza ubukhosi bakho lobo bese kuqhamuka ini obunye ubukhosi buya kuza kuwe bu-attribute la kuwe bese ubuthabathe ngendlela yabo ofunda ngayo. Kodwa uyithathi lo wenkanyamba uthathi kagobela. Uza ngokukhula kwakho nokuzinakekela kwakho nokuziphatha kwakho. Ngoba ngeke ukuthi unenzunzu unenkanyamba uhambulala yonke indawo. Imimoya efuna ihlala iclean ngaso sonke isikhathi. Angeke ukuthi unenzunza bese uhambulala ngapha nangapha ayifuni lento leyo. Amen. Ngabuza umuntu. Wow. Sithi wow. Ukujula nje kancane. Wow. Yes, I am speechless. I am really speechless. Ngisathela la ngisathela. Thank you. Kushubile. Yeah, kakhulu. Ngiyajuluka manje. Hayi kushubile and akashubile kakhulu. Kusamele kushubile kakhulu ngoba uparticipate Dabula. And okay Dabula. Inkanyamba and Inzuza ngiyazi ukuthi asiqedanga. Yeah, sisazobuya. Fine. Sisazobuya. It might not be now. But yes, ngenzela ukuthi whoever that's watching, ngoba bayakuthanda uku-attack abantu, but it's okay. Yeah. I mean, not about attacking, all about love. Yeah. Ngicela ukuthi sikhulume ngomndawo. Yeah. And Umndawe. Yeah. And Indawo. Yeah, ubiza. You know what I like it? Yeah. Because you did mention mawukhuluma ngenzuzo ukuthi kunemoya okumele uyithwasele before uzongena la kwinzuzo. But anyway, proceed. Yeah. Mawuthinta isihloko somndawo isihloko esihlukumeza abantu abaningi, esiconfuse abantu abaningi. And wonke umuntu ngendlela yakhe ayibeka ngayo right ngendlela yakhe. Ngeke si-argue naye, ngeke simphikise. Makathi umndawo umoya osososo uyazi uyibase on what futhi indlela ayifunde ngayo bakubo bamembulele ngayo. Kodwa masithinta umndawo buhlukene kakhulu mkhulu kaningi futhi unama sectors amaningi ubranch kakhulu umndawo. Okay. Ne? Khona umndawo, khona umndawe, khona umndawo. Ne? Khona indawo, khona umndawo. Yeah. Umndawe. Yeah. Indawo. Yeah. Kodwa ngizo explainer zonke. Inkinga isekutheni nanje khona message engifuna ukuyindlulisa. Inkinga isekutheni thina bogobela. Is explainer lezi zinto lezi esithwasisa ingane. Ngoba akuyena wonke umuntu onomndawo lo sesikhuluma ngomndawo othwaselwayo. Lo thwaselwa emanzini. Ngoba idlozi olithwaselayo umnguni nomndawo.
Umndawe. Umndawo. No, I just love what you're saying, and I just want to hear where you're going. Yeah. I will attack with my questions. Yeah. Yeah. Amadlozi wathwasela yilawa yi2, uMnguni noMndawo. Ne? So le dlozi leli akusiyi one size fit all uMndawo. Manje thina bogobela sesiyenze yaba yi-one size fit all. Okay. Umndawo. Yes. Sesiyenze uMndawo waba yini i-one size fit all. Ukuthi wonke umuntu onale dlozi lomndawo or onendawe or onendawo. Sesiyenze yaba yinto eyi1. Ukuthi wonke umuntu uzobuthwasa ngendlela yangaphandle. Ukuthi maliphakama kuye lenzeni likhulume le language yangaphandle. So you are saying to me ukuthi Umndawo idlozi langaphandle. Mame, so breaker. Oh, okay. Yes, into engisho ukuthi it's not one size fit all. Ngoba thina sesiyenze i-one size fit all ukuthi manje wonke umuntu onale dlozi ngoba khona umuntu okay asenze kanje. Le dlozi leli liyakwazi kuba idlozi langaphandle Mozambique, Malawi, liphi idlozi? Ngicela ukuthi ulisho. Lomndawo. Yes. Liyakwazi kuba idlozi la kuphi langaphandle Mozambique, Malawi, Tanzania kanjalo. Liyakwazi kuba yini idlozi langaphandle. Kodwa liyakwazi kuba nendawo, indawo. Kube nani? Indawo. Ungizwe kahle. Asiyenze kanje. Ngifuna nje siba explainele right bazokwazi ukunderstand. Mandulo abantu bangaphandle bakwazi ukuza South Africa. From Mozambique, Malawi, baze ngani ngokuzosebenza South Africa. Abanye bazoyenzani? Bazolima, abanye bayenze ngemfuyo, abanye bayenzeni. Lo muntu loyo agcine makafika la eSouth Africa ashade ingane kaMbatha. Kodwa yena ubani? Asithi uNdlovu wase Mozambique. Ne? So makashada yena lo muntu lo amshade ngesimo sesintu bavumelane bashade akhiphe inkomo kube right. So lo muntu loyo uMbatha ekhaya kini sekanedlozi langaphandle lomndawo. Ngoba phela lo muntu wangaphandle loyana uNdlovu uze eSouth Africa azofuna umsebenzi. Kodwa wabona intombi kaMbatha, washada intombi kaMbatha. Kodwa le ntombi kaMbatha makaceda ukuyishada babe nezingane. So yabona ukuthi manje sekani le ngane lezi sezinegazi la kuphi laseMozambique. Todi lo muntu ekhaya kubo la dabuka khona udabuka emandaweni. Yaba khona bakhuluma le language engathi ihlanganiswe isindawo wahlanganiswa nesishona, isishona nesindawo. Mawuyizwa bakhuluma sengathi isishangane kanti akusona isishangane. Kodwa la ngikhona ukuthi liyakwazi ledlozi lomndawo libe idlozi langaphandle libuye libe idlozi lasekhaya. Idlozi lomndawo liyakwazi kuba idlozi langaphandle libe idlozi lasekhaya. Kanjani? Njengoba ngishilo ukuthi uNdlovu ubuye eMozambique wazoshada la eSouth Africa wakhipha inkomo walobola ngokosiko right nengane kaMbatha bese babe nabantwana. So lo muntu unegazi lomndawo. So le ngane lezi ezoza ngaphansi ziba blood related nani nobundawo bakuphi bangaphandle eMozambique. Kungako lizothi maliphuma ledlozi leli likhulume isishangane le language yesindawo. Okay. That's why ngithi akusiyi one size fit all. Bese kube khona omunye umuntu indawo. Indawo with a yes indawo. I think le ngiexplainile yomndawo ukuthi it's possible ukuthi kube umndawo wangaphandle nomndawo wasekhaya. Yes, you did. So ngoba lo muntu uze eSouth Africa ngokumsebenzi kodwa uthola umfazi yamlobola ngokwesiko ba right. Kodwa zonke le ngane eziba ngaphansi manje siba negazi lani la ngaphandle. Umndawo wangaphandle. Okay. Manje lo amoya mawuphakama kubo uphakama ngani ngomsebenzi ngosiko labo langaphandle. Bese mawugatshela ingane mawigatshela thina siyiza ngoba nisashayela ukugatshela sifuna ukukhuluma nani nedlozi lelimembathe liphila phakathi kwakhe likhulume ukuthi lubani lihamba nabo bani lize ngane lidabuka kuphi. Yila uthola khona iguide ngoba ugobela kanje unengane yakho enye ehleli la eceleni or umuntu okusizayo ubhala phansi wena umuntu wobuza idlozi leli ngoba idlozi manje sekukhuluma lona phakathi kwale ngane. Yila ugatshela ila uthola khona iguide ukuthi okay ledlozi leli uMbatha lihamba namanguni lihamba
namandawe bese uyabuza ukuthi umndawo lebudabuka kuphi. Ubuza lengane lo igajeni. Yeah, angithi idlozi lelikhulumayo phela manje. Yes. Buza idlozi. Bese likutshela ukuthi idlozi elidabuka kubantu abaso. This is interesting. Umlando. Ngoba phela ukhulumi nalengane ngokusimo senyama. Ukhuluma ngomoya wedlozi. Ila ukwazi uthola i-guide because that's why ngithi is not one size fit all. Ugatsheke ingane idlozi leliqhubuke phakathi kuye ulizwe ukuthi umkhulu lo. Bese umkhulu asho ukuthi kunezalukazi futhi esisebenza ngamanzi zihamba neNzunza zihamba nani kuneyithunywa ugogo sihamba naye okhulekela amanzi aphilisa abantu ngesimo samanzi. So uyabona ukuthi othola i-guideline bese ubuza amagama wabo bazokutshela amagama. Before uqhubeke Dabula, ne? Mention something now ukuthi uma ugajeka umntwana lona kuzoba nomkhulu or ugogo or umkhulu uzobe sichaza nokunabo gogo or uzochaza nabo umkhulu and then akutshela ukuthi lo uyakhuleka ngesimo samanzi. So makazothi uyakhuleka ngesimo samanzi akachazi ukuthi uyinzuza. Angithi uzosho ukuthi uhamba nobani, ngithi phela sekuyimi manje mina gobela ukuthi ngi-interact kanjani naledlozi ngilibuza kanjani nge-sharpness nange-skill sedlozi lami ukuthi manje ngifuna ukumchannel ukhumbule ledlozi maqhubukile alifuni ukuhlala isikhathi eside. Ngoba phela manje seliboleke lo mzimba ukuthi likwazi ukukhuluma. So angeke likhulume isikhathi eside. Elinye lizothi makukhuluma nalo likhulume likutshela ukuthi selikhathele lifuna ukuhlehla libuyele emalwandle. Emhlabeni umhlaba uyamsinda manje. Ngoba phela ukucabangela nani negotshana lengane lelo moya ophakama kuye ngoba phela uyahlukumeza lo moya. Ngoba kusinye isikhathi ledlozi lithi malibuyele emuva lengane iqulekiwe phansi ibe unconscious for certain minutes bese mlaphuziswa amanzi ayenze nalulwe ukuthi abayabuye esimeni somhlaba. So lo muntu lo uthola i-guide lapho ukuthi lo mndawo lo ubasekhaya noma ubangaphandle ngoba yebo umndawo bukhona kithi thina singabantu abamnyama bala eSouth Africa. Kanjani? So confuse abantu abaningi namhlanje. Kunendawo siyakwindawo manje. Oh yeah, because we did umndawo nomndawe. Yeah. So siyakwindawo so that we can move. Indawo yini indawo? Indawo okay, asibuyele emuva. Yonke lemimoya lona imimoya semanzini. Lemimoya ilungile. Lento lebesikhuluma ngayo umndawo nomndawo. Yonke imimoya kuphi? Yonke imimoya. Yeah, lemimoya lesikhuluma ngayo manje. Lesikhuluma ngayo manje. Yasemanzini. Yasemanzini. Okay. Ilungiselelwa kuphi? Emanzini. Ngenzela ukuthi umamela ngathi uyolungisela umndawo entabeni. Cha, ngeke kuyenzeka. Amabutho lawo nabalosi abalungiselelwa lapho. Bakhona emanzini bakhona entabeni. Kodwa umndawo idlozi lamanzi. Kungani kuyidlozi lamanzi? Noma kumndawo wangaphandle njengoba senze example ngoNdlovu ashada uMbatha la eSouth Africa. Idlozi lakhe bakwazi ukulithetha uzolithetha kuphi emanzini. Kungani emanzini? Ngoba imfula nolwandle iyona ehlanganisa izizwe zonke. True. And idlozi alihlala emanzini. It's just a passage. Bahlala kwenye indawo engaziwa kodwa amanzi yila ukwazi ukuxhumana nabo khona bakwazi ukufika kuphi emanzini bakwazi ukuza. It just nje ipassage ukuthi avuleke amanzi ukuthi bakwazi ukudabula lapha baye la bahlala khona kodwa bahlala emanzini. Hayi sobathinta amakhono. Ulwazi olujulile lo. Cela abafana abancane. Bafana abancane bazophawula nje bakhuluma into abangayazi. Sinandaba nabo. Sinandaba nathi sikhuluma ngayo la efundisa abanye abantu indawo abantu. Asiye kwindawo. Yini indawo? Indawo asithi uDabula uthola inkosikazi. Nengenza example. Bese lengane yabantu angiyilobola ngihlawula ngenze lutho. Izohlala nami la ngihlala khona. Kodwa yala eSouth Africa. Bese lengane lena ingane nayo sibe nabantwana sibe nani bese ishonele kuphi ishonele la ekhaya kodwa lengane angiyihlawula angiyilobolanga ngomshadanga lomntana abantu azangikhipha inkomo zangenze lutho kodwa uhlale nami kuphi la ekhaya kodwa washonela kuphi la ekhaya. No ngiyadideka but ngizokubuza. Yeah. Lo muntu lo okay thi ngiqale phansi. No. Okay. Ngiyadideka mara it's fine. I will ask my question. Indawo Let me listen what you say. Yeah. Indawo. Yini? Indawo. Lo muntu makashonela la kaDabula. Ungcwatshela kuphi? La kaDabula. Kodwa lo muntu lona angumlobolanga, angikhipanga inkomo, azange amshada. So indawo it's not okay. Ngiyashada manje. Yeah. I love this ngoba
you guys are coming back, but for something else, but related to this, but it's okay. I'm not gonna say it. Yeah. What I wanna ask you, then I have Unomthandazo. Yeah. Unomthandazo was say KZN. Yes. I am in Johannesburg. Yeah. Then Unomthandazo ufike Joburg ngokuzosebenza ngase ngihlala naye. Yebo. So it's also fall under Indawo. Indawo. Oh, ngoba lo muntu lona uzohlala nawe la bese ashonele la. Bese ekhaya kubo bangezi bazomthatha ukuthi ayongcwatshela KZN. Bese ungcwatshelwa kuphi? La ekhaya. Okay. Manje lo muntu makavuka akasidlozi la ekhaya. Ngoba zange umhlawula, zange umkhiphele inkomo ngiyakweleta. So lo muntu lo uphakama ngani ufuna indawo yokuhlala. Oh, it makes sense what you say. It makes sense what you say. Makavuka manje ufuna yini indawo yokuhlala. Yes, ulahlekile. Ulahlekile ngoba la where he or she belongs. Yebo la angcwatshele khona akusikhaya lakhe. Ledlozi la ekhaya liyamphikisa. Ngoba phela zange introduce nasedlozini la ekhaya azange athelwe inyongo, azange yenzelwe amasiko la ekhaya. Manje makaphakama nawo sibamkhahlela ngaphandle. Basibamkhiphela ngaphandle lo muntu usikafuna yini indawo. Manje makaphakama uphakama kuphi kwingane zakhe azithole noMbatha lapho kaMbatha. Uphakama njengani njengendawo. Akabi indawo uba njengani indawo ufuna indawo mele manje yena lo yakathwaselwa lo uyalungiselelwa ngoba phela undlule emhlabeni kenziwa amacala mele ahambe yocelelwa yini intethelelo bese ayolandwa lapha emathuneni ngosiko ayebuyiselwe ekhaya kubo ayofakwa ngosiko that's why abanye abantu uthola bayenze exhuming yini yesilungu exhuming magubha umuntu emathuneni ya exhuming or yini exhuming Toto umunye umuntu beyagcwatshelwe la eJoburg bese abuye bazoyenza amaphepha kaGovernment basibamugubhe bambuyise ekhaya kodwa kunesiko lakhona bese ahanjwe engcwatshela kuphi emalebini wasekhaya. It's like ungcwatshele endaweni wrong. Yes. So lo muntu uyindawo makaphakama manje sikahlukumeza izingane zakhe kodwa kahlukumeza izingane zakhe ngokuthi kumele abamthwasela ufuna ukulungiselelwa. So akuthwaselwa indawo Thathelelwa indawo ayithwasela kuthaswela umndawo. Yes indawo awulithwasela ngoba lo muntu ufuna ukulungiselelwa ufuna ukuthathwa la ngcwatshele khona ayobekwa ekhaya ngokosiko ukuthi azohlangana nani nedlozi lakhe. Manje akakwazi ukuxhumana nedlozi lakhe ngoba manje useJoburg umoya wakhe ulapha yana lapha kunento eziningi manje lo moya uyahlupha la ekhaya. I think it's like when they said umoya uyazunguza. Amen. Like umoya all over. Yebo bese uthola lo moya lona manje sekuthiwa la ekhaya kunespoki nabotikoloshi lento iyahlupha la ekhaya kanti uleya muntu ongcwatshwe la ekhaya ekungamelanga ngabe ungcwatshwe la ekhaya. Kumele bamthathe bamuse KZN bomngcwabela khona. Let me say something to you, Dabula, and the viewers. Listening to what you say. Yeah. And listening, we started this episode a long time ago, but listening what you say. Yeah. Now, just on this one. Yeah. I think to the viewers, my matches. Yeah. And whoever that is watching. Yeah. We need to learn. Amen. Umamele. It's like when uzothi uyaloywa like yeah. Awuloywa. There's something engenzwanga. Amen. Edinga ukulungiswa. We might not know what is it. Yes. But definitely. Now I'm listening to you. Yes. Hi, mina umuntu uzothi uyaloya. Kanti awuloywa. Kunendawo imele ilungiswe la. Fanele iproceed. Ngoba indawo lelo awulithwaseli. Umndawo uthwaselayo. So when you go and thwasela indawo, the problem will still remain. Anyway, I think it's what you said earlier on ukuthi kunaba labendabuko abasayenza imgomo ngendlela right. And we still have those ones abagenzi those rights abasilahlekisayo. Yes, asenze kanje wena Phathanani. Mawunethwasana ekhaya, ngiyacela ukugobela. Mawunethwasana ekhaya, ligatsheke ithwasane leli lakho. Ugogo wakho lo, ugogo uthokoza wakho, mina ngibabiza bothokoza kodwa mina ngibiza ingane. Ingane mayizofuna ukukhula ekhaya, igatsheke ingane ngiyacela.
idlozi lakhe phakathi liphakame lizikhulumele bese wena interact naledlozi ubuza ukuthi ubani umphathi wezikhwama uhamba nabo bani bafunani yini umsebenzi abawufunayo kule ngane ukuthiwa sometimes le ngane ingenile ekhaya kodwa idlozi lakhe alifuna ukuthwasa lifuna nje ukulungiselelwa. I wanted to ask you something Dabula ne ukuthi mangifuna ukugajekwa kungenzakala or kumele ngize ngibe angithi phela labo bakhunywa ngokugajeka kuya ngokuthi manje sowuya kubani ngoba phela uma umuntu ogajekwayo umuntu ongene esigodlweni No, my question is I hear that. Yeah. My question is uyakwazi ukugajeka. Ukuthi like right now ngibonisa ngakobela, ngifuna ukwazi lapho ukuthi you can come to me. I need to remember right now ukuthi like I'm talking about myself, viewers. You mentioned so many things. When I said to you, I'm questioning myself. Yeah. I mean it. So now I'm asking you, okay, anyone out there who is not a twasaring, who don't have a kobela, can they do gaje? Yes, it's possible. Ukugajeka ufuni manje. That's what I want. Ube nokobela. Uyaza nje esigodlweni usho ukuthi mina nginenkinga yazi ube straight to the point. Uthi angizela ngizohlola. Ngicela nje ningigajeke ngiyacela. Bese siyakwazi ukuthi ngaphambi ukuthi kugajeke sikuhlambulula ngethi qala. Okay. Sigeze sikuthathe sikuse emfuleni sigeze bese siyakwazi ke manje sibuye sizongena esigodlweni bese sesiyakushayela manje sakugajeka. Ngoba manje sowuhlambulukile idlozi lakho lizokwazi ukwenzani ukuphakama ngoba idlozi angeke liphakame kuwe ungakazi wahlanjululwa. Okay, no, we can proceed with what we're talking about. No, I just wanted to. No, saying right. Yeah, also right. Yeah. Okay, I think this will be the last one. Yeah. Then, I'm tired and right now. I'm a judge. Yeah. I'm a judge. Hey. Masikhuluma ewuthinte esinye isihloko esiconfuse abantu abaningi. I think all the struggles I touched. Yeah. The sensitive kakhulu and baningi abantu abazofunda. Okay. Baningi abantu ukhumbule in this process it's ubungoma lo it's a process of learning and growing. You become a scholar. You must be a scholar. Like, understand? La kulo mnyanga kulo mkhakha wethu. And you must always be humble. Don't think that you know everything. Nama ngazi konke kodwa bayangangimbulela. Khona okunye engingakwazi. Engihamba nyokuncela kumakhehla amakhulu. Mina nginamngane enyangeni. Ayikho inyanga ezothi umngane wami ngivakashela. Ayikho lento leyo. Angifune umngane wenyanga. For what? For ini? Ngoba sizohleba mos. Masihleli si2 sesihleba ngombatha. And ukhumbule mangikala ngahleba ngombatha idlozi lakho you understand iziningi ingxabano ezenzakalayo lo muntu angahamba yomtshela or omunye umuntu umamele kanjalo futhi nami manje uyifaka kule ncuva. You understand? So that's why mina ngeke ngithole nginingi ezimpini zezinyanga eziningi because ngihlale ekhoneni ngibuke ngithi ngiyakwazi ke wena andi ngingabangani nabo ubungani benu ngasikhuluma ngamajaji amajaji anezigaba eziwu2 ningezwe kahle lapha emakhaya balaleli ngifuna ungizwe kahle ungangimisquote amajaji anezigaba ezi2 asikhulumi nabafana la mawumfana susa indlebe cishe ungamamela ngoba uzoduka khona amajaji wendalo amajaji endalo adalwe yini omkhulu. I think now go is not the adalo asithi what you said masikhuluma ngenzuza qale. Yes into efana njengenzuza amajaji kunamajaji wendalo adaliwe akhona emathongeni ayenza umsebenzi wawo against amadlozi nezithunywa nemimoya ibona abahlulelayo asiyenze simple yini amajaji abahluleli ibona masihlele etafuleni kanje ibona bakwazi ukuhlala etafuleni kanje nedlozi lakho bese nawe ube khona lapho ngesimo somoya bese bakuhlulele bajaji bathatha ama decision ukuthi wena ufuna ukuthatha umsebenzi wabo bese bakushaya bakuphuca imoto aba wrong lawo nje phela badlala amadoda amajazi amnyama mame umoya wesikhombisa lona umoya wesingaki wesikhombisa emathongeni okunene but sizobuya ngelinye ilanga lapho qhubeka la yes kungako ngithele le oyithintayo manje akusiya abafana abancane
ngoba phela kunabalozi, kunamabutho, kube namajaji, kube neyithunywa, kube nani, ngeyigaba, kodwa amajaji baphethe ini? But even ngase-court angithi Yebo. ijaji lona eli Yebo, yeah. ukuthi ingane yakho Nambatha emhlabeni, angithi wena asithi ungene ugogo, asithi mhlambe ugogo Mbatha. Ugogo Mbatha ungene kuwe, wena ufuna ukuthatha umsebenzi wakhe. Bese bazombiza etafuleni, bahlale bonke emathongeni. Bese bayakuhlulela wena emhlabeni. Bahlulela mina Bahlulela ngisemhlabeni. wena esemhlabeni. Not ugogo Mbatha. Not ugogo Mbatha. Ukuthi le ngane manje ayifuni ukuthatha umsebenzi wenu phela. Asifundiseni nje ilesson. Antu ushadini. Divorce. Antu uyasebenza khona umsebenzi. Ngoba kusuke sekuthathwe ini i-decision, amajaji abahluleli bendalo abaphila kuphi emathongeni. Bese kube khona amajaji akhandwa yithi thina siyinyanga nezangoma. Oh, okay. Uqale ngamajaji endalo. Manje uza kumajaji akhandwayo. Igroup. Ngiyigroup, asikhulumi ngegroup namhlanje. No, I was just joking. Angifuni njalo. Proceed. Bese ungizwe kahle. Asilungise into eyodwa la. Asilungise igwegwe kwezinye inyanga ezithi zimkantsha ubovu ne, kanti zingane ezincane. Zithi isangoma asiphathe umuntu omnyama, asiphathe umuntu obovu. Kumele siphathe umuntu omhlophe. Asiyilungise lapha. Okay, uthi isangoma siphathe umuntu omnyama. Angithi siqondise igwegwe labo. Labasho kanjani? Before sibaqondise. Uthi umuntu omnyama, umuntu obovu. Obomvu, omhlophe. Isangoma siphathe umuntu omnyama. Mamela. Ngizwe siqale phansi. Okay, qala phansi. Yes. Qala phansi. Anti khona laba abathi isangoma asiphathi umuthi omnyama nomuthi obovu. Siphatha umuthi omhlophe kuphela. Thank you. You answered me. Cha, lawo bantu ba wrong abazokutshela kanjani. Mawuyisangoma uyalapha, uyaphilisa. Mawuyisangoma uyawuphatha umuntu omnyama, uyawuphatha umuntu obovu. Uyofika umuntu one stroke lapho ofuhla ngodi. Uzomlapha ngomuntu omhlophe. Good luck. Fika umuntu ophambanelwe ikhanda, uzomlapha ngomuntu omhlophe. Good luck. Mawuyisangoma uyiphatha yonke imithi. Kuya ngokuthi uyisebenzisa kanjani. Singakhohlisi ingane. Asizinike ipackage yonke ukuthi umuntu omnyama usebenza kanje, umuntu obovu usebenza kanje, phela umuntu omhlophe umuntu wenhlanhla usebenza enhlanhleni okuvula izinto ini. Kodwa ekulweni umuntu phela ogulayo melulwe eqala ngemithi emnyama, imithi ebovu. Kodwa sikho la bengilungisa nje igwegwe. Mawuyisangoma uyayiphatha umuntu omnyama, umuntu obovu, umuntu omhlophe. Ngoba makufika umuntu ogulayo kumele umlaphe. Uyomlapha ngomuntu omhlophe. Good luck. Uzoba nama-return job amaningi. La sikhona kuba namajaji ayenziwayo akhandwa yithi thina siyizangoma siyinyanga. La majaji lawa yilawa esikwazi ukwakhanda abakwazi ukuthi mawuhlola umuntu asebenza kuphi kakhulu ekuhloleni. Akhandiwe. Ngoba siwafaka kuwe egazini mawumbatha wena uthi uyisangoma awukwazi ukuhlola awuboni. Bese siwakhande ngamakhubalo nengezinye izinto ezijulile bese sikufaka wona egazini. Bese basiceda ukufaka wona egazini bese sawaphothula ngegobongo. Basiqeda kwaphothula ngegobongo bese ayaphakama. Bese akwazi ukwenzani uzokwazi ukuhlola. Dabula. Is it possible ukuthi ube yisangoma ungakwazi ukuhlola? It's possible. Kuya ngokuthi angithi idlozi lakho liphakamiswe kanjani, uthwase kuphi kubani kanjani, wakulungiselela kanjani. Okay, thank you. Amen. Beka la kaduka. No, that. Amajaji lawa akhandwa yinyanga nezangoma. Ne? Yilawo ukuthi akwazi ukulekelela isangoma umthandazeli bonke laba abafuna ama-stereotypes ukuthi bakwazi ukubiza amagama, bakwazi ukubiza ama-date, bakwazi ukwenzani. Balekelelwa yini? Ile izilwane ezingamajaji emzimbeni wabo. So laba khandwa amajaji marilwane. Ilwane leso. Okay. Singayikhulumi kakhulu. Yilwane. Ngoba lento leni iyakulekelela, iyakwazi ukuhlebela ukuthi umbatha lo. Dabula. We are closing this episode. Zoyivala lapho namhlanje. Zoyivala, yeah. Amen. But before we close, I want to say something.
Is there anything that you wanna say? Yeah. Show Lena. Yeah. They know you right now. Yeah. They know that you are one of us. Yeah. Like mabengakuboni omunye ungise ngomthakatho omncane. So can you please talk to them? Yeah. Yeah, just give them your last word, not your last word, just Yeah, your advice. And not advice. Yeah, into engizoyikhuluma kuwe mmameli lapha ekhaya nawe mbukeli lapha ekhaya ukuthi kuyo yonke into oyenzayo yedlozi qala uhambe uyoconsult bese wenze sure bese wenza i-research nasekhaya ukuthi ngempela lento ekhaya na iyaziwa noma sometimes uthola abayazi kodwa uma uyithwasana sengikhuluma namathwasana nabogobela asigajekeni iy'ngane idlozi lengane likhulume lisho ukuthi lifunani singaphambukisi isizwe enye into futhi thina siyizangoma siyinyanga singabathandazeli esithe sikhulile kulo msebenzi asiye kuxabana sodwa ngoba lo msebenzi siyawubulala lo msebenzi uyofa ngathi singablame abanye abantu ngoba manje sesiyakhombana sodwa sixabana sodwa kanti akumelanga sixabane sodwa bese sibambisane siqhubekele umsebenzi phambili wabokhokho nokhokho sithi camako sithi makhosi Yazi wena ngithatha Kabe ngisithathela wena. On that note, ngoba emakhaya nizwile uchazile okuningi udabula ukuthi you know what I picked what you just said now. Yeah. Singabalaphi besintu, Yeah. abalaphi bendabuko. Yeah. Aseke uxabana sodwa. Amen. Sigxekane. Amen. Lo msebenzi siyawubulala. Amen. I love that so much. Yeah. And you know why ngithi ngiyithanda kakhulu? Amen. Because you are a resident here. Yeah. You'll have those people who will say so many Amen. things, but it's okay. Know about that. Yeah. I just love what you just said. Asingalwi sodwa, asisebenzeni ngoba lo msebenzi siyawubulala. Amen. Dabula, thank Amen. you so much, darlings. On my own by Chef Phathanani Mbatha. Yeah. Dabula, you just donated 10 books. Amen. And from the 10, I want us to give away 2 books. Yeah. To the viewers. Amen. That's watching. So Yeah. I'll give you this. Amen. You can just ask them a question. Then 2 people might win. We will deliver this book wherever they are. Ngicela singabaniki 2 asibanike 4. Oh, okay. It's you. Ngicela uku-add ngithi ngidonate 10. Yeah. Yena uthi uzonika 2. Mina ngisengifaka 12 manje. Kube yi4 azoyinika ba. Okay. Khuluma nabakho abantu bakho. Ukuthi uthole lencwadi lena. Imnandi lencwadi nami ngiyibonile ngafunda iSamari kancane. It's very inspiring. Inensika ine foundation nawe uma ungayifunda khona uzokuzuza la kodwa ukuthi uthole lo ncwadi lapha ekhaya mbukeli umbuzo engizokubuza wona ukuthi ubani namhlanje lo bekahlele la kule situlo interviewer imibuzo e2 ukuthi ubani owakuphi mawufuna le ncwadi ubani ngubani mina ngwakuphi igama lami angisho igama lami ngisho igama lami ledlozi lele ngibizwa ngalo nokuthi ngisebenzela kuphi bese uzothola lencwadi thokozana nizwile ke uchazile ukuthi I was giving 2 books but now we are adding 4 books. Yeah. Lo muntu lo engihlezi naye la ubani igama lakhe. Yeah. Owakuphi usebenzela kuphi uhlala ezisho lo muntu lo. So it's up to you. You can name where is he coming from or the name, and then you might win yourself a copy of my book. Amen. And it will come with a bottle of wine of Sasa Legacy. Yeah. So I will make sure it will be packaged well wherever you are, but in South Africa because we can't go overseas. Amen. So you will have a bottle of Zaza Legacy and the book, courtesy of Udabula. Amen. On that note, goodbye. Thank you, darlings. Cheers. Okay, thank you so much. I need to set up for it, but I need a break for 15 minutes. I am tired.